Ngiyabingelela futhi babukeli nani ohlelweni kaThenjwe TV engilithanda kakhulu kwamina ngiyamthanda nje. Mina ngiyisangoma. Mangiyisangoma futhi ngiyakholwa. Lezi zinto zombili ziyasebenza kumina sixabana. Engifisa unichazela kona nokuthi nginivula amehlo kona. Hayi ngoba ngiyisangoma. Ngoba mina sengiphila nempepho kuyenzeka kufike umuntu ongayisebenzisi impepho. Mhlawumbe ongezwani nomuthi waphela akufani izigulo zabantu. Washo ngiyayisebenzisa. Shonise emanzini umuntu umshonise epophomeni adle iziwasho. Futhi ngisho ukuthwasa isithunywa ngiyasithasisa isithunywa ngaphandle komuthi ngaphandle kwesangoma. Isithunywa nje ukuthwasa isithunywa uphulele ijazi lakho ozoliqoka ngikufakele inkambazi esithunywa ngoba phela wena usebenzisa umuthi siqhubeke lapho kuze uzophothula isithunywa sakho uhambe uyosebenza ngani ngesithunywa hayi ngomuthi. Kunjengalokhu nje ukuthi ngiye ngenela abantu abahluke bathi ukuthi hey mina ngeke impepha ngizwani nayo. Akunankinga naloko. Sishisa amakhandlela, sivuthisa amakhandlela sikhulekela umuntu asinde umuntu. Hayi ngoba kuyimpepho kuphela esindisa umuntu. Nesithunywa siyakwazi ukumsindisa umuntu. Njenge ngishilo ngathi la ekhaya siyakhonza sima archbishop futhi sinama branch sikwenza konke. Umuntu mangabe esithunywa uye esithunyweni. Mangabe kwedlozi uye edlozini emthini. Kwehlukene phakathi okusetshenzwa la ekhaya. Angoba kumele ukuthi noma bethiwa uyisebenzisa impepho sokufaka ngenkani yomcha uyachaza nje ngiyakubuza futhi nami impepho uyayisebenzisa uthi ngiyayisebenzisa sesiqhuma emsamuka. Impepho uyayisebenzisa cha ngiyisebenzise sesiye emakhandleleni izindlu ihlukene. Khona zamakhandlela isithunywa leso khona zedlozi. Nje kube ngiyisangoma ngaqale ngaba isangoma ngithe mangikhona ekhaya bekuvela ikhonzwa ke nje ekhaya beyizayuni ekhaya. Sakhula kanjalo ngokukholwa ngakhula ngedlozi mina nangokukholwa kukonke kwaze kwazoba ngiyofika emshadweni. Mangifika emshadweni kwacaca ukuthi uNkulunkulu uyathanda ukuthi ngingenelele kakhulu nasekukholweni kuba lento zami zahambisana. Mangingenelela ngaphatha abantu ngaqala ngokuyithandazela nje okwangathi nje ngisiza mina ukuthi ake ngithandaze njalo ntambama siyathandaza nangesonto siyathandaza. Bafika abantu kwagcwala kwakuhle kanje asathandaza baqala bangicela ukuthi besicela usiphathe kuze sikwazi ukuthi into esiyenza ibe nesisekelo. Hayi nganqaba wathi ngimncane kangaka ngangino 23 lapho ngicela ngiqala ukuphatha ibandla. Ngimncane ngakuyini mina ngiyazi bathe esicela wena. Kanti bakhona nje obani nobani nabo bakhulu lamadoda amadala nomama bakhulu kathiwa cha sicela wena usiphathe. Hayi ngavuma ke ngokuhola uNkulunkulu sahamba kule ndlela sahamba ngithi sahamba nabo iminyaka emithathu. Kuthi onyakeni wesine ngaqala ngagcotshwa ngaba umfundisi. Ukhona ubaba ngishadile. Ubaba usebenza eGoli. Imina ngikhona ekhaya. Ngaqala ngagcotshwa ngaba umfundisi. Ngithe mase ngumfundisi sayihamba le ndlela kagcwala ngathi mangabe sophuma sathi mangama taxi awu4. Hayi landa ibandla. Awungaze ngakhula nje wafika nobaba kade eRoma ubaba into enkulu emaromeni naye wahola lezayoni ke mathi naye akakhonze ezayoni. Hayi saliphatha ibandla sakhula saba bafundisi sadlule efundisini sabome ngameli sadlula komengameli sisima archbishop namhlanje ebandleni lemvuselo yamaKristu bayazi abaningi. Lelo bandla liyarecorda nje futhi kakhulu. Ngako kuze kuzofika lana ke ngizibambe zombili akukho kumina la xabana khona isithunywa kanye nedlozi konke kuyahambisana. Ngoba nezinto engizenza ngigade ukuthi into mangiyenza ngigade isithunywa ukuthi afunani ngisilulaze nedlozi afunani ngilulaze ngihambe ngokuqonda kuzona zonke lezi zinto engiphiwe zona uNkulunkulu angibusise ngazo. Ngizwe impela besho laba abasenzi bethu amadimoni akaze abazali bakho noma okhokho bakho noma omkhulu bakho baba amadimoni. Kusho ukuthi nabo indlela abakholelwa kuyona abathi mabekholwa bakholwa batshenwa loyo nto. Kodwa cha abakaze baba amadimoni ngoba kusuke kwabantu bakho abakuwena. Mawuqala nje usabela uthi omkhulu nogogo mase behambile usuyaqala ukuthi bayi amadimoni.
kusho ukuthi ngeke usababize ngoba sebemadimoni. I-wrong loyo nto, akaze umuntu ongasekho wakho abe idimoni. Azini nje balaleli, kuyiphutha elikhulu lokho. Ngoba naleyo khona uyakubona ngesikhathi umthuku umbiza ngedimoni uzokwenza njani kuwena. Kusho ukuthi anisahambelani, anisenzelani lutho. Naye le khona uyabuka ukuthi nayi ingane ethi isithuku isibiza ngamadimoni. Cha, akakaze abe idimoni. Akaze abe idimoni umuntu okuphethe. Kwaphela siphethe izona inyanya, ngisho ukuthi ungakholwa kangakanani kodwa nje inyanya ezisiphethe. uNkulunkulu ukhona uyasisekela ngoba usilethe emhlabeni, esiletha ngabo futhi kodwa. La bekuyibona sesithi amadimoni namhlanje, abakaze baba amadimoni.